ngiyoyihlabela inkomo entabeni. Eyami yomula ngiyoyihlabela inkomo. Eyami webaba, eyami yomula ngiyoyihlabela inkomo. Eyami yomula, oh eyami yomula, eyami yomula ngiyoyihlabela inkomo ebale. Eyami yomula ngiyoyihlabela inkomo, eyami yomula. Umthetho akube umthetho njalo. Eyami yomula, eyami yomula ngiyoyihlabela inkomo entabeni. Eyami yomula ngiyoyihlabela inkomo. Eyami webaba, eyami yomula, eyami webaba, eyami yomula ngiyoyihlabela inkomo.